Hhayi, ngiyakuzwa mthetho. Yona lento ingiphatha kabi nami. Lo mfana lona nje nami sengehlule la ekhaya. Yazi-ke sokhu aqala ukungena kulezi dakamizwa. Lapha ekhaya nathi akusathathi kahle. Kodwa ngiyabona mhlawumbe laba bafana laba sizwana nabo balapha phezu kwamthemkhulu. Yazi bengibona mina ukuthi manje semele ngimthathe. Ngimise le baba bomkhulu. Akala kamele lokhu nje khona. Uyawusenga khona inkomo. Uzobela sihluzekile. Uyabona? Ngoba phela manje bonke ubugebengu laba benzayo mina ngimazi ukuthi usaphi. Angimazi ngempela. Hayi. Mhm. Hayi, le ngane iyahlupha lena. Awu kahle baba. Sungaze uxoshe ingane ngezidakamizwa nje. Awukahle. Awu kahle Hayi, baba. hayi, hayi. Hayi, awukahle. Kahle Sakhuluma. kahle. Kahle. Hayi. Khona-ke kahle kahle bekusakhuluma madoda. Hawu. Kodwa-ke Ngiyaxolisa baba. angizanga lapha mina uzosusa ini noma-ke Hayi, mhlawumbe uzogcizelela Ukuthi unathanda ukuvuna ingane lona. Isencane le ngane baba. Hayi, Kodwa-ke suka. into engiyibukayo la mina sekuyisinqumo Eyi. esikhulu uma uyithatha uyisale ukuthi kayihambe iyohlupha bani le makhaya. Kodwa kodwa phela Nyambose. Awu. Nyambose bakithi. Kune-rehab. Thatha le ngane Kodwa uyise baba uke wayicabanga le nto kodwa baba. Lo mfana lona ngikhuluma nawe nje uNyambose umbone lapha nje.